Alright guys, ngizobiza igama lakho, wena uphakamise isandla la ukhona noma usukuma uthi present teachers, yezwana? Yini ndaba napocobela kangaka namhlanje? Dudukhoza? Thembeka Zondo. Nonhlanhla Rodesha Buthelezi. No, wemroza ngizoyithatha leyo ndondo ngibeke staff room uzoyithola kuphela kwenyanga. Zimiphi biyela? Sel Beyonce Mkhize. Sel Beyonce Mkhize. Zanele Mbokazi. Zanele Mbokazi. Ngikhumbule uma ngabe sibhonga isitha, uma ngabe zingivukela izinto endleleni. Ngikhumbule nje ibala idelay baba isizongilimaza kakhulu. Kade ngilindile, kade ngithandaza. Hayi Jehova yigame la manje. Ake ngene nami kade ngibona abanye bengena.